Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi nangalomzuzu nangalesi sikhathi. Kunezinto eziningi ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini athanda ukuthi siziqonde singabantu, athanda ukuthi sizazi ngokuzihlakaza, ngokusinikeza izibonelo, nangokusivezela ngezinto esiphila ngazo, esizibonayo, ezenzakalayo, efisa sazi ngathi uqobo lwethu, ngengaphakathi lethu uqobo lwalo, ukuze sizoqonda ukuthi siphila esikhathini esinjani, sizoqonda ukuthi yini ekumele siyazi, yini ekumele siyilungiselele ngayo, yini ekumele singayenzi nemele siyenze, yini ekumele siyicabange, yini ekumele singayicabangi, yini ekumele sizindle ngayo, yini ekumele singazindli ngayo, yini edala isono, yini engcolisa umuntu. Ngoba singabantu uNkulunkulu has seen ukuthi we cannot separate between izinto ezingcolisayo nezinto ezingangcolisi, ngoba lapha emhlabeni kuyinto engaziwa, especially because siyizingane. If umntwana edlala lapha ngaphandle, yena ngeke aze understand ukuthi njengoba ethatha inhlabathi nje eyifaka emzimbeni wakhe noma eyigcoba ngayo iyamgcolisa, up until uzomtshela ukuthi no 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 no, hey baba, mama, iyangcolisa inhlabathi, ungadlali ngenhlabathi, ngcono udlale ngama-toys, ngcono udlale endlini, ngcono udlale ngodoli, you know, things like that. But uNkulunkulu uthanda ukuthi sizazi, siziqonde izinto ezikwazi ukungcolisa ingaphakathi lethu, leli elijongwa nguye, leli elibonwa nguye. So isihloko nje engithanda ukuthi sibe naso namhlanje, I'm sure this message is gonna be very very small, kodwa isihloko sithi isono sikungcolisile ngaphakathi. So ngaba nephupho nje ngomhla ka-13 March 2024, lapho ngiphupha ngihamba emgaqweni. Now I'm maneuvering nje emgaqweni and I realize kunomunye umuzi nje khona nje around the place. Ngiwazi umncane, ne, ngiwazi nje, just a very normal 4-room house, ngokwazi kwami futhi indawo engakhulela kuyona kakhulu. And mase ngihamba in this dream sengirealize ngibona usumkhulu ngendlela eyisimanga, and ebukhulwini kwawo lo muzi lona muhle ngaphandle, akusawona nje lo foni normal ojwayelekile siwaziyo sonke, but njengamanje usumude ngazuthi izindlu seziwu-10, they are aluminium sliding doors, they are aluminium windows, kunama-tiles ngaphezulu, ukhonkiwe egcekeni, there are lights, kune-driveway, kunengadi nje, usumuhle, it's so beautiful, uyathandeka njengamanje and uyanxaneleka noma uyahaleleka kunanoma ubani ukuthi engase nje kube umuzi wami, mengase nje ngihlale lapha, lo muzi, you know, izinto ezikanjalo. But ngithi ngithe nje ngisahamba ngisawubheka lo muzi, ngisalibele ngiwuncoma ngengaphakathi, and ngime buqama manje now, like I think it was like approximately 100 meters away, uNkulunkulu wavele nje wangingenisa, wangithi zoom in immediately and instantly, and I saw ingaphakathi lawo lo muzi. Cause mangizuma ini ngaleso sikhathi ngirealize ukuthi awufakiwe amakhethini. I wonder why ungafakiwe amakhethini, and uNkulunkulu what is trying to make an understanding and want us to realize njengamanje ukuthi yazi, even when it comes to people, abantu sibabone bebahle, uzulangazelela ukuthi yazi mengase nje ngifane naye, mengase nje ngibe njengaloya sisi, ngibe njengaloya bhuti, mengase nje nami inkosi yami bakithi ngifake that makeup, ngifake that hair, ngibe kanjena nje nami ngibe ngale ndlela. And uNkulunkulu ngaleyo ndlela uyakathi buka ingaphakathi, ngoba uNkulunkulu akabuki ingaphandle but ubuka ingaphakathi, because sonke siya understand ukuthi noma indlu ingayinhle kangakanani ngaphandle but ngeke uze uhlale ngaphandle. Angithi indlu noma ingaqhakaza kangakanani ngengaphandle ibe yinhle ingadi, but if uyisivakashi angeke uze uhlale ngaphandle. Ngisho kuthiwa nihleli mhlawumbe kuyashisa ilanga, what if liyaguquka immediately izulu nizokwenza njani, nizodinga ukuthi ningene ngaphakathi. So that is what the Lord wanted me to understand kuleli phupho, and uNkulunkulu angithi zoom in, amehlo ama straight ngaphakathi, and amanyala engawabona, I saw kungcolile. Number 1, ama-tiles phansi, they were white but they were muddy enodaka. Number 2, kunamabukeni khona lapha kade kushintshwe ingane, and there was no one inside, akunamuntu. Now ngibuka ukuthi nali fridge, yes, lu 2 doors impela, but
nali iphenti liyalenga futhi khona la. Nazi izitsha aziwashiwe, izitsha ezinye zisembhedeni, okwasembhedeni kusekhishini, okwasedaniki, TV kulenga lesiya sikhafu lesiyana uvele umuntu wasilahla isinoma kanjani, washiya kanjalo. Nje kuyaxhaphazeka nje, kuyisiqiphiqiphi nje, kungcolile, kubolile, kuyanyantisa, kuyanyanyeka. And uNkulunkulu immediately, njengoba mina ngade ngilube ngihalela ngithi wow, kwaze kwakuhle lana. Uwema kumangalisa kanjena, yazi nje mase nje Nkosi yami bakithi ngingene nje kuleli khaya noma nje nami ngibe nomuzo kanje. And uNkulunkulu made an understanding ukuthi yazi nami ngilangazelela njenganawe ukuthi ngihlale naye lo muntu lo, kodwa buka ukuthi kungcwele kanjani lapha ngaphakathi, buka ukuthi ngiyantiseka kanjani lapha ngaphakathi. So the view of uJehova goes straight inside the house, because that's the main important part. Like I just specified njengamanje ukuthi umuzi ngomuzi awubalekile ngaphandle. Yes, ingaba ilinhle, singachazeka sonke, singahalela, kodwa zonke izinto zenzakala kuphi? Ngaphakathi. Kuphekwaphi? Ngaphakathi. Kulalwaphi? Ngaphakathi. Ibukela kuphi TV? Ngaphakathi. Kuhlanganelwa kuphi? Ngaphakathi. Kuxoxwa kephi? Ngaphakathi. Sibumbana kephi? Ngaphakathi, not ngaphandle, because izindonga nje kuphela lezi zangaphandle ezigcina zidilika futhi ngelinye ilanga. So the view of the Lord ingaphakathi. And ngisho ngabona kungumuzi omuhle kangakanani, oncomeka kangakanani, nempela mengingaphandle, kodwa ngelanga lapho kuthiwa ngiyangena ngiyabona ngingaphakathi, ngingamangala ngoba ngingathuka isimanga. And we often have that tendency of thinking ukuthi if the outside is clean, then definitely nengaphakathi lo muntu li-clean. Yazi kunabantu besifazane, Jehova Nkosi yami, abahle ngendlela esimanga. And ungaze ucabanga ukuthi yo, this person will make a very good wife, yo, this person yazi will make a very hard working woman. Lo wesifazane waze wamuhle, waze wamakahle, waze nje wayistructure nje esithandekayo so wesifazane. Kodwa uthola ukuthi mase usushadile naye akuvezela ukuthi uyinyanya kangakanani izingane zakho, akuvezela ukuthi unenhliziyo embi kangakanani, akuvezela ukuthi uncishana kangakanani, akuvezela ukuthi unomona kangakanani, akuvezela ukuthi uselfish ngendlela, ugreedy, akuvezele lonke ingaphakathi lakhe, akuvezele ukuthi uyithuka kangakanani inhlamba, uzuphoxa umuntu wesilisa ukuthi awu, kwazi kwangafana nawe lokho. Akuvezele ukuthi kanti ufeba kangakanani, akuvezele ukuthi kanti uphinga kangakanani, akuvezele ukuthi akayona ngisho into encane yale ubuyibona ngaphandle. And you will only realize after ukuthi no man, yazi bengayona lento bengicabanga, bengakona lokho bengikufisa. Because abantu bazihlobisa impela ngaphandle, kodwa uthola ukuthi ingaphakathi labo liyanyanyeka, liyanyantisa leli elibonwa uJehova umenzi wezulu nomhlaba. And we live in times lakhona, I do not want to lie, abantu bayazihlobisa shem, abantu bayafaka amacici shem, bayafaka i-makeup, abantu bayazilungisa, bazigqokisa kahle, afake nje umuntu azafake nalela wash lakhe ligolide, azifake umuntu azilungise njengoba ngangibona kulela phupho. Ingadi yinhle, ingadi ishaneliwe, ingaphandle kupendiwe kuhle, but uNkulunkulu wathi zoom inside, asiye ngaphakathi siyobona ukuthi kuhle ngale ndlela ucabanga ngayo yini lihle ithemba. And I realized ukuthi there is not a single beauty ngaphakathi. There is not a single cleanness ngaphakathi. There is not a single holiness ngaphakathi. Abese uJehova umdali wezulu nomhlaba athi ukuyilungisa ngengaphandle akusho lutho, but uthi ake sizihlobise ngengaphakathi lethu. Ngoba akusizi ngalutho ukuyilungisa ngengaphandle. Ubani ozohlala ngaphandle njalo? Mase kumele kulalwe kuzolalwaphi? Kuleya mbhede ongandluliwe. Mase kumele kudliwe kuzodliwaphi? Kuzokwenziwe lapho ukudla kulesa stove lesiya, kuleliya khishi leliya elinuka. And that place was even stinking, not even stinking. Kuna leli gama leli lesilwane lesi, kuna lesilwane lesi esithi mase kusuzelile umsuzo uhlale kuthiwa yini iskunk. It's a skunky. Kunuka
ngendlela esima. Ungahlala kanjani endlini enukayo? Tell me, ungahlala kanjani? So since uNkulunkulu ekwazi ukuthi yena azume abone ingaphakathi lomuntu, and uNkulunkulu made this so clear ukuthi nasi isizathu sokuthi abantu abaningi ngingabazi mina. Nasi isizathu abantu bazitshela ukuthi lo uyakholwa shuthi uyazana noNkulunkulu ngaphela. Buka umuhle kanjani ngaphandle lakhe. Buka nje uright. Kanti cha, uNkulunkulu akamazi lo muntu loyo. Because Yesu uyihlobisile ngaphandle, but uma uNkulunkulu noma ungazulazula uhambe ngaphandle, uyazama ufisa ukungena ngaphakathi, kodwa uzongena kanjani kungcolile mani? Uzongena kanjani kuyanyantisa? Uzongena kanjani kunjena? Uyazama ngempela, but awukwazi ukungena ngaphakathi. Ngoba yonke into engcolile ayibukeki ebusweni bukaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Njengamanje nje wena, think about yourself as a person. Uzihlalele. Kuvele kuqhamuka umuntu owuhlanya ongcolile. Kungaba lula ukuthi uvele umbuke isinoma kanjani? Uqhamuke umuntu mhlawumbe kade eyithoilethela ezenzela unumber 2. Ungavele umbuke nje isinoma kanjani? Umbuke nje uzojabula, bakithi cha. Uzomshindezela uzobheka eceleni. Because akubukeki, kuyanyanyisa, kuyanyantisa. And unfortunately ingaphakathi lakho represent ubuwena ngqo. And futhi unfortunately enough, yazi uNkulunkulu uyayitshala kakhulu le ndaba ukuthi I didn't see anyone futhi in that house. That house was so empty. Why? Because umphefumulo wakho kale nkathi ungcola wena, uyakwazi ukuthi uzugcina usuthumbeka, umzimba wakho uhlale ube igumbi lamadimoni ongcolile, ngoba amadimoni ayethanda indawo engcolile. So the person ongaphakathi, that was the person who was supposed to see ukuthi okay, naku ushuthi umuzwa sibanibane lo because nangu yena lapha ngaphakathi. But I just saw the building. Okuyindlu nje kuphela, but ingaphakathi li-empty. And if ungenawo Jehovah, you will always be empty. And uNkulunkulu uyathi, yes, abantu ingaphandle bayaligeza. Yes, abantu ingaphandle bayalipenda, bayaligqokisa, bayalifaka ucwebe, and baze bakhukhumale, baze bazishuthe, baziposte, bazincome, azincome umuntu ukuthi kaze ngamuhle, azincome, kanti ingaphakathi ligayibosi. And incwadi Exodus 20 ithi ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngoba Jehova uNkulunkulu nomhawu. And abantu bayazikhothamela bazikhonza. Tell me, is there any person onomuzi omuhle ongenaso isithombe sawo? Is there any person onomuzi omuhle ongacabanga ukuposta ku TikTok, ongacabanga ukuposta Instagram, ongacabanga ukuposta ku WhatsApp? Athi umuzi wami igugu lami. Same as you. Base suyimekhaphile, wagqoka lelo heel lakho wagqoka, you would shoot at yourself and post it uthi ungaze ngamuhle, awu uma sibanibane Nkosi yami, ingane kaSibanibane noSibanibane. Usuyayikhothamela, usuyayikhonza, uzikhonza wena. And uzikhonza futhi unfortunately ingaphakathi lakho lona linjani. And ingaphakathi lingcoliswa sonke isono esikhona lapha emhlabeni, yonke inhlobo yento eningekayo, yonke inhlobo yento engathandeki. Mangaphakathi lakho wena ugaya izibozi, ucabanga amanga, ucabanga inkohliso. Ingaphakathi lakho wena uqambela umakhelwane bakho amanga, uqambela abangani bakho, uyahlaba uyahlekiza emndenini, uthi vele uSibanibane uyenzile le nto, ungcolile ngaphakathi. Uma ingaphakathi lakho linomona, athi Jehova ungayifisa indlu yamakhelwane wakho nezinkomo zakhe, nenceku yakhe, nencekazi yakhe, unomona, uyafisa. Uthi ubona unkosikazi womuntu, uthi wazi wamuhle, yazi ngabe wami. Uthi ubona indoda yomuntu, uthi yazi yayinhle, ingabe yami. Ungcolile ngaphakathi, ufana nalela gumbi leliya. Ngisho ungazipenda ngengaphandle ube nezinkopo ezinde ezingaka, but ngaphakathi ubolile, nje uJehova ngeke azahlale lapho. If ingaphakathi lakho unenhliziyo embi, sonke siyayazi inhliziyo embi. Umuntu onenhliziyo embi umbatha ama character okuncishana. Umuntu onenhliziyo embi umbatha ama character okungaxoli.
athi uJesu sithethelele izona zethu ukuze nathi sibathethelele abasonayo. If ungaxolelwa noJehova ngeke aze akuxolela, I promise you that. Umuntu onenhliziyo embi ugombela kwesakhe. Everything is all about herself, her family. Akanendaba nokupha ngisho ukudla ngagcwala kangakanani efrijini uncamela ukuthi kuze kubola akuchithe. Angakuniki ngisho izinto akuchithe, akulahle. Ebe enomakhelwane odinga usizo. Ewugombela ngaso sonke isikhathi yonke into ingaye. Isandla esiphaya kanaso. Umhawa kanawo. Akanalutho. Umuntu onenhliziyo embi loyo ungcolile ngaphakathi. And lonke uhlobo lesono liyakungcolisa ngengaphakathi lakho because likungcolisa spiritually. So zonke izona ezenziwa ngabantu. Uphuzo lungcolisa ngaphakathi. Ukubhema lungcolisa ngaphakathi. Imfebo ingcolisa ngaphakathi. Ukuhleba kungcolisa ngaphakathi, ukuthakatha kungcolisa ngaphakathi. Ukulwa njalo niyaxabana, nibanga umsindo, niyamemezana, niyalwa, niyashayana, ungcolisa ngaphakathi. And usukuyigumbela amademoni ke. Baza bathi abantu yazi wenza kahle uNkulunkulu wayifihla inhliziyo yomuntu, otherwise ngabe siyathuka uma sibona izinhliziyo zabantu ukuthi kanti zingcole kanjena. Nithini kubantu nithi ngcono ibona uNkulunkulu lento yenu lamanyala, ngcono abona umdalo wezulu nomhlaba kunokuthi abonwe yithi. Ngiyabona ukuthi niwanakekela kangakanani amehlo enu. Ngiyabona ukuthi ninakekela kangakanani into enhle. Ngiyabona ukuthi anifisi kangakanani. Nithi awukwangcono ngoba yafihleka. Cause uyakunyanya vele awuthanda ukuthi uyibone into kanjena. Uyayinyanya vele awuthanda ukuthi ubone amanyala kanjena. Cause lento ifana namakaka unumber 2. Ingane mayizoyitholetha la phansi. Uyishaya uthi ubuka waze utholethe lana cause iyanukisa lento. And isono siyakunukisa. Uthi ukhuluma naye umuntu athi yazi sibani manje ngifise ngazi uthi ngafa. Uthi hawu kanti ngaphakathi lakho ligaya izibozi kanje kanti unenhliziyo embi kanje. Cause izinto ziyanyanyeka abantu bakaNkulunkulu. Whatever yamanyala, mhlawumbe you watch that porn, ubuka abantu benza lento abayenzayo inyanyeke emehlweni akho, nakuNkulunkulu inyanyeka as such uzoyigaya la engqondweni zakho. Inyanyeka as such ngokuyicabanga kwakho because ukuyicabanga into eyenzeka ngaphakathi kuwena futhi into efisayo ozowenza isiqiniseko sokuthi noma kanjani iyenzeka. So nithini kungcono ibona uNkulunkulu? Ngoba lena deserve ukubona wonke amanyala enu. Deserve ukubona konke ukungcola kwenu. Deserve ukubona konke ukuphinga kwenu. Deserve ukubona wonke inhlebo inkohliso eninayo ezinhlizweni. Ukuthi ngabaxabanisa kanjani abazalwane. Ukuthi ngamqambela kanjani amangalo yakhona lo yangeze emsize. Ngoba nginomona ngifuna ukuthi asizakale. It is very painful. Izinto uNkulunkulu that he has to bear, to see. That is why uNkulunkulu athi umuntu owonayo akakwazi ngisho ukumbheka, ubheka eceleni. Ngoba usuyisoni. As I specify nje futhi I quote with many prophets bake bathi isono sikwenza ube nqunu. Angithi nawo ngeke uzubuka ubaba umdala oneminyaka ewu50 engagqokile. Uzovela ubhekele eceleni. So isono sikukhumula sikuhlumbule izimpahla and then uNkulunkulu ngikaze akubheke emonqunu. Mase ngasakubhekile uNkulunkulu kuzokwenzakala ngawo. You are at risk. Because uzokubheka uSathane kanendaba yena. Yabo indlela ofila ngayo lamahlono nawo. Ngendlu yakho mayingcolile ungafisi ngisho ukuthi abantu bangene. Uthawe makwaze kwangcola la endlini Nkosi yami nilinde kancane ngithi ukushana shanele. You should be having amahloni akanjalo ngokuthi ube nesono ukuthi ngeke ngisafuna ukuthi ngiqede la nginenkinga yamanga kuqala. Before ngene emshadweni ngisanenkinga yokuphinga kuqala. Before ngene kule relationship mina ngisawumuntu onenkanuko kuqala. Cause nawe mawungena emzini womuntu uthi yafika kungcolile. Naka amabhodo adlala izingane lapha. Inkomishi iponi ngathi ade kwashwa izitsha kodwa kwashiwa kanjalo. Bathi ngisho bekufuna uku-offerisha manje vele ngi-right ngiyabonga.
Because kungcolile kuyanyantisa usufuna ngisho nje uqeda lento ihlalele la noma lento izelela ekhaya. Because kuyanyanyeka futhi kuyanuka nokunuka. Letha loni ke masemethi bazokuphakela. Thank you very much. So imizimba yethu bantu baNkulunkulu. Isho njalo nje incwadi yaPawulo yaseKorinte 6:19, 1 Corinthians 6:19 ukuthi anazini ukuthi imizimba yenu iyithempeli kaMoya Oyingcwele. Yebo uMoya waNkulunkulu angafika ngaphandle. But ngeke uzukwazi ukungena ngaphakathi because into ebalekile ukuthi ungene ngaphakathi. Uhlale nawe, ngeke uhlale nawe ngaphandle kanjani? Ufuna ukuhlala nawe ngaphakathi. Udle nawe, ujabule nawe. But mufika ungcolile uzolibela uround la ngaphandle. Uround la ngaphandle. Uzoround uzohamba. Nawe ufike emzini nomuntu kungcolile, bakuhlalise ngaphandle, ngeke uzohlala isikhathi eside. But mawuhleli ngaphakathi ungahlala ungaze ufise ngisho ukulala. So uMoya kaNkulunkulu ubulindele ukuthi thina abantu sizilungise ngengaphakathi lethu in such a way that uzokwazi ukuthi uhlale nathi. Uzohlala nathi usifundise izindaba ezimnandi zikaNkulunkulu. Uzohlala nathi usiphe imfudumalo. Uzohlala nathi usiphe ukuthula. Uzohlala nathi usixwayise, usiyale. Angisho ukuthi usivakashele ngalowo mzuzu, uhlale nathi. But uzodinga ukuthi uyishiye zonke lezo zokuqala. Uzodinga ukuthi uyihlambulule kuqala. Because in as much as that house was big, yes, large. Fana labantu bayekhukhumeza njengamanje bakhulu. Ngenxa ukuthi muhle umuntu fresh ebusweni usezoba mngaka. Ngenxa ukuthi usefaka izinyo leli yini uthi usezoba mkhulu usezokhukhumala usezohlezi ithe. Usezohleka noma engasathandi. Usekhukhumela usemkhulu. But ukukhukhumela kwakhe akusizi ngalutho ngoba ingaphakathi lakhe lingcolile, ingaphakathi lakhe liyanyantisa, ingaphakathi lakhe uNkulunkulu akasoze wangena kulo ngoba liyanyanyeka ngaphambi kobuso kwababa ohlala ekhaya ezulwini. So kusizani ke? Ukukhukhumala kangaka ngengaphandle siyambona udrive imoto engaka uphumelele futhi muhle uyasisi kodwa ngaphakathi driver ngempela leya Ford Ranger kodwa uyiqhamukela nje uyingane kamakhelwane uthi uyamcela ucela nje noma u20 ukuthi uhambe uyofuna umsebenzi angakunikezi. Azi kahle ukuthi la isebenza khona kuvuleka ama-post. I-Ford Ranger yakhe ngabe uyakulayisha kufake la ngemuva athi ngicela ukuthi uhambe uyofeza angalilingi nje akwenze lokho. Mhlawumbe unomona ngenxa ukuthi zakhe ingane yena azinendaba nempilo. Ngenxa ukuthi zakhe ingane azinendaba nezinto ezibalekile. So uNkulunkulu akahlala endaweni engcolile abantu baNkulunkulu ngoba yena ungcwele. Yabo lento enyanyeka emehlweni akho masugezile inyanyeka ungcole ngathi ungangabusangcola. uNkulunkulu njalo ke. Cabanga uNkulunkulu akadinga ukuthi ageze yena. uNkulunkulu akangcoli inhlobo at all. So yena ubungcwele it's always something 100%. It's always something every day. It's always something each and every second, each and every minute, each and every hour, each and every day, each and every week, each and every month, each and every year. Ngiyanjalo. Kusena mina ntambama. Cause unjalo umile akajika akaguquki. Yabo nje kunyanya wena ufika emzini nomuntu bethi bakuphakela ukubona amabhodo anje kade kuphuma etoilet ongazigeza izandla usethi uzongiphakela ini lokho kunyanya kakhulu uNkulunkulu ngalesono sigcinayo wena ufuna ukuza nasenkonzweni next week ufuna ukuza naso next week ufuna ukuza naso uzokhukhumala la enkonzweni uzoziveza ukuthi umkhulu kangakanani kodwa ingakho phakathi lakho lingcolile. So bantu bakaNkulunkulu umyalezo nje ufishana uthi lungisani ngaphakathi leni. Asikho isidingo sokunakekela ingaphandle ngoba asisize ngalutho. Akalibhengisho ukubheka uJehova. Ubheka ngaphakathi. Ugijima ngaphakathi. That is why in that dream if you were fast uNkulunkulu wayisa kumina ngengaphakathi. Uthi mbuku unjani? Ya uthi muhle ngaphandle ya uyabukeka vele buka lo sisimuhle kangakanani.
gijime ngaphakathi la ngibuka khona mina. La ngifuna ukungena khona, ngifuna ukungena ngaphakathi mina. Gijima ubuke ngaphakathi ukuthi kunjani. And ngathuka isimanga ukuthi hawu kanti. And I was so disappointed. Ukuthi umuzi umkhulu kangaka. Cabanga those aluminium doors. Abizayo. Yes. Uyigqoke le Gucci jacket. Iyabiza. Gqoka iteki lakho la 7,000. Iyabiza. But ngaphakathi ufisa ukubulala umuntu khona uzophinda uthola amanye ama Gucci jacket awu 10. Ngaphakathi ufisa ukuyontshontsha so that uzophinda uthola amanye amateki futhi a 10,000. Ingaphakathi lakho libhizi guys ibuzi lezi azibonayo uJehova. Jehova ubuka ingaphakathi lakho, ubuka umphefumulo wakho, ubuka ukuthi ingaphakathi lakho lihlambulukile kangakanani. So as a solution because abantu abaningi bake babuza ukuthi okay sesingcolile ke singahlambulula kanjani? Vuma izono zakho. Makuthi awuzazi izono, gijima Exodus 20 uyofunda zonke izinto uJehova athi ungabi nabanye uNkulunkulu, ungazikhothameli, khumbula usuku leSabatha, ungebe ungaphi ungafakaza amanga. Gijima uye encwadini yabaseGalatia chapter 5 qala lapha verse 19 ufunde zonke lezi zinto ethi uJehova abenza okunje abasoze babona ifa lombuso kaNkulunkulu. Lezo zonke lezo zinto izono. Ebese uyazibuza ukuthi kuphi engikwenzayo mina? Uzama eliminate uthi ngeke. Ake ngiyihlambulule yazi. Yazi iqinisile yazi mayikhuluma ngokweba yazi ngitshontshile namhlanje emsebenzini ngayintshontshe phe umlungu wami. Usivuma isono sakho uthi ngiyaxolisa baba. The more uvuma izono, the more uhlambulula kancane kancane, uyamove endlini yakho, uyasusa iphendu ulise bathroom, uyasusa izitsha, uyayifaka kusinki, uyothela amanzi, uyaziwasha and ugeze ngegazi lika Jesu, ubhabhadiswe, usindiswe, uzigeza wena and umoya kaNkulunkulu uzohlala kuwena uzolibela ukutshela ukuthi geza ukuthi khumbula nasedaningi hayibo khona inkomisho wele ngale kwasofa uzolibela ukukhumbuza zonke lezo zinto ukuthi khumbula izono zokhokho bakho, uyakhumbula bekujumbisa umlilo usemncane, uyakhumbula uma wakhe ihamba nawe kise inyangeni vuma naleso sono. That is when ukhumbula le yankomisho ewele ngale kwasofa ebese uyagijima uyilanda ngokuvuma izono zakho uyayithatha uyiwasha kusinki and the more indlu yakhe ihlambuluka that is the more umoya kaNkulunkulu usondela uhlala kuwena ukufundisa ukutshela zonke izinto ebese uyakusiza. Ebese ngaleyo ndlela ithempeli lakho ke seliyithempeli ke elihle lapho umoya kaNkulunkulu uhlala khona ngoba vele budalele lokho. That is why uJesu asithenga ngegezi lakhe esithengele ukuthi azohlala nathi, esithengele ukuthi sizokwenza intando yakhe. And the more uhlala nawe uzokufundisa konke okumele ukwenze lapha emhlabeni, uzokufundisa konke ngobungcwele, uzokufundisa konke ngemiyalelo kaNkulunkulu, uzokufundisa konke ukuthi udalelweni, uzokufundisa konke ukuthi zihlambulule kanjani, uzokufundisa konke ukuthi zilungiselele kanjani umbuso wezulu osondele. Ngoba yileyo ndaba ibalekile njengamanje. Silungiselela umbuso wezulu ukuthi ungazilungisa kanjani because ungafana noma nini umntana kaNkulunkulu. Indlu yakhe ingadeliza noma nini, ungaphelela ethuneni any second from now. Awazi ukuthi le ndlela ucabanga uyithatha nje njengamanje uthi ufuna ukuphuma ngendawo nokuthi uzofika yini, uzobuya yini. Awazi ukuthi kusasa njengoba nje uthi nje ufuna ukuthatha leyo trip uye le eGoli, uye le eThekwini, uye le eCape Town, uzofika yini. Lelo bhanoyi osulibhukhile lizofika yini. Leyo bhasi itikiti osulithengile uzofika yini, uzobuya yini ekhaya usa right. Leyo trip leyo uthatha uye eChina, uye eCuba, uya kuphi, uzofika yini na? But uJehova ngoba ufisa silazi iqiniso. So bantu bakaNkulunkulu isikhathi sokuthi nizilungise ingaphakathi lenu manje, nizihlambulule. Khona uzokwazi umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale nawe. Because uma kungenjalo umoya uzomemeka kuwena, umoya ongcolile, umoya obumnyama wamadimoni lo ongawudingi because amadimoni angcolile, amadimoni ayanyanyeka. Cela ningivumele mangishela lesi story. I once had I watched a story here on YouTube. There's this lady wayexoxa ethi wakwabona efinyelela ngale kwethuna esihogweni. Uthi wayephilela nje impilo nje yokutanasena lapha emhlabeni. Bekholwa kubo. Umndeni wakhe wonke ukhuleka. Yena yedwa nje ephumele eceleni sidlangalaleni. Uthi ngelinye ilanga aphume nje
athi umzali wakhe ungahambi namhlanje because uyiphuzela ibhemela ey'febele zenzela umathando. Athi uma wakho ungahambi, wahamba ngenkani. Uthi wathi ehamba endleleni wahlangana nabanye obhuti abawu-2. Bashintshana ngaye bemdlwengula, bamshaya. Uthi ngaleso sikhathi kwangazuthi uyafa. Uthi nje wavele nje switch from that point. Uthi mesuka lapho wahamba wafinyelela esihogweni. Uthi mefika lapho amadimoni, uthi mawabheka lezi zinto ziyanyantisa, ngazuthi zinamaqhaka ebusweni, ngazuthi zinodaka, uthi ziyanuka, uthi zafika lezi zinto, uthi zamshaya. Yezwa esihogweni zamshaya ngeketanga eshisayo, uthi zambhonya, zamshaya. Uthi wakhala. Fortunately enough, kanti ekhala nje umndeni wakho ubhizi uyakhuleka lapha kubo. Uthi bamkhulekela bamnxusela because uma wakhe emtshela ukuthi angahambi, khona bakuzwa umoya kaNkulunkulu bamtshela ukuthi there's something that is going to happen. Uthi kodwa wafunda isifundo, uNkulunkulu wamsiza. Uthi uNkulunkulu wamtshela wathi wena ngikusindise ngenxa yomndeni wakho. Asithembe ukuthi ufunda isifundo. And uthi mebuya back to life, uthi akaphindanga wahamba indlela zobubi nezobumnyama. So amadimoni angcolile, ahlala endaweni engcolile. Njengoba ekhona njengamanje kulomhlaba, ahlalela ukuthi azohlala kuleli gumbi lakho njengoba ulingcolisa kangaka. Njengoba ekhona nje njengamanje kulomhlaba, akhona namanye akulindele lapha esihogweni njengoba uqhubeka uhlala nenza relationship nawe. Okay, kulungile. So uhlambulula indlu yakho. Susa konke lokungcola. Khona umoya kaNkulunkulu uzokusiza uhlale nawe. Khona uzoyiphulukisa, khona uzobona umbuso wezulu ngelinye ilanga. So umyalezo nje omncane ngephupho engabalalo umhla ka-13 March. Bengifisa nje ukuthi abantu baqonde ukuthi isono sekungcolisile ngaphakathi. Because abantu abaningi banenkolelo ukuthi ukukholwa kusenhlizweni okwenzeka ngaphandle akuthinta umphefumulo, kuyawuthinta. Because uNkulunkulu uyakathi if ungawuthinta umphefumulo wakho, zibuza ukuthi why masophuzile ungakwazi ukwenza into oyithandayo? Why masophuzile ukwazi ukuthi ulale emgaqweni because usungathanda ukulala emgaqweni? So ingaphakathi lakho liyathinteka, ingaphakathi lakho liyangcola, and konke okwenzayo ingaphakathi lakho liyakugcina. And ngelinye ilanga uyozuvumela ngazo zonke lezo zona, ngakho konke lokho kunengeka, ngakho konke lokho kunyanyisa. Because isono sikwenza unyanyeke uNkulunkulu. Remember that guy obuza uJesu wathi ngingenza njani ungene embusweni wezulu? Wathi uJesu ugcina iminyalelo eyishumi. Wathi ngigcinile kusukela ebuncaneni bami. Wathi uJesu yikho umuhle. So ubukeka umuhle uNkulunkulu uma ungenasici, uma ugcina iminyalelo yakhe eyishumi, Exodus 20. Uma ungenza isono, because isono it will always be into enkulu enyanyekayo ngaphambi kobuso baNkulunkulu, ngoba siyakunyanyisa, sifana namakaka, sifana number 2. Xolisa nje ukuvele ngikubeke ngembaba, kodwa ngifisa ukuthi abantu ba-understand ukuthi sinyanyeka kangakanani uNkulunkulu. You know this toilet esinawo la kuthiwa long job, ama-toilet nje lawa okuzakhela. Imagine ingane izongena phakathi, uthi uyayikhipha, izoba njani? Izonuka, izogcwala amakaka yonke indawo. Inyanyeka kanjalo-ke wena, unyanyeka kanjalo-ke wena uma usagcwele isono. But uNkulunkulu uthi suka lapho, zihlambulule, ubuyisane noJehova. Khona ungeze wanyanyeka, khona ezohlala nawe. Because ubizwa around, uyabona ukuthi yazi uyayihlobisa, umuhle ngaphandle, only if nangaphakathi unjena yazi. Only if nangaphakathi uclean ngendlela clean ngayo ngaphakathi, ngaphandle. So zihlambululeni ngaphakathi abantu baNkulunkulu. Khona uNkulunkulu ezohlala nani, ezonisiza. Ngoba isikhathi siseduzane. And uma wafa wafela esonweni, so phinde uhlambuluke, so phinde wabonana noNkulunkulu. Kasike sibone nathi sonke, even sekushoniwe ekhaya kungcolile ngaphakathi, qale phansi kuthiwa hawu, umuzi omkhulu kangakanti ungcola kanje ngaphakathi. Sekufika abantu umndeni usushawa amahloni uthi awukwazi kwangcola Nkosi emzini wamzala. Bathuka abantu uthi hawu kanti. So emgcwabeni wakho la kuzovela khona ukuthi ubuyicharacter enjani. Emgcwabeni wakho kuzovela ukuthi abantu ubunenhliziyo embi kangakanani, bungenandaba nabantu kangakanani. Emgcwabeni wakho kufika abantu abo-4. So asizilungiseni ngaphakathi lethu ukuze sizokwazana noNkulunkulu, sizobonana naye futhi ngelinye ilanga. Inkosi nje ibe nani, inisize, inibusise kakhulu. Ezinye izinkundla zokuxhumana
It is TikTok, Facebook, and Instagram, uLishithemba wakwaMzobe. Inkosi inibusise. Ungakhohlwa uJehova uyasizonda isono, uJehova uyabuthanda obungcwele ibe nani